egcatshwa ngawo ke kanti izobhibha lento la egcatshwe khona njengoba njengamanje izibazi nje ezinkulu ngathi wayisikwa exetshulwa nje isikhumba indlela ebukeka iyiyo lento le kodwa uthi wayigcatshwe nje kuncane kwase kubhibha ke ukuthi phihle ke kuba nje hey manje uthi yamhlupha lento mfowethu Mkhwanazi usisi ngoba nabayele emakhaya eSouth Africa yonke nje udaba likasisi sikhulumela ngonyokudlule naso phela unyaka ngathi ngasho ukuthi sesiyavala sizombona kodwa amaqala unyaka ekakhulukazi nje ngobe before singadabeni likasisi izwe alisekho lihle sekunabantu abathatha izinto zabo zobumnyama esingazi ukuthi uma ngoba phela umuntu nosuku lokuthi ahambe emhlabeni noma esehamba mhlambe lezi zinto zenze njani udaba likasisi uthe masibike sixona ukuthi ke wagcatshwa inyanga ibagcaba njengomndeni izokhuphe ikhiphe ekhaya bagcabele endaweni eminyama kodwa ithi yabaqinisa abafana bakhona abanqaba yena usisi lento engathi yafakwa kuyena inyanga esizozitshinga lento yayo emva kwalokho kuhamba isikhathi ke siyadlula emhlabeni inyanga usisi nje manje lento iyabhibha ushisa umzimba wonke akazwani nogesi ngoNkulunkulu nje emuhle uthi naye akazi ukuthi njengoba sinaye la kwenzeka kanjani ukuthi angakuthi ushisa ngoba nanku ugesi ukhona akazi yelanga yena enyangeni inyanga yayifika izoqinisa ekhaya abazali bephoqa ingane ukuthi azigcatshwe ngoba phela balande umuntu ukuthi ke abantu abagade ngabantu abazoqinisa amakhaya ukuthi ngabe ngempela abantu aba right yini ngoba izwe alisekho lihle noma inyanga mthakathi hey bakithi hayi kwaze kwanzima dadewethu sawubona yebo njani awuthi ngibheke nje ukuthi mhlambe sokuthola phi la uyaphila kodwa ngene kwethu siyaphila nakho ungathola lapha sisona awubona ke sibingelele sisi sikwamukele umsakazweni ukhoza FM yebo ngiyaphila sikhona nathi igama lakho uthi awuna inkinga ukuthi silisho uthandeka wakanzama khaya kusenani yebo kusenani silandise udaba lwakho ngene kwethu kwakwenze njani uze ubhekane nalesimo shothi usuka nje nokuhlala okay sahamba sibancane sayiswa endaweni esewuthalo sihambiswa usisi shothi sewashona ke naye ngoba ngihluphele into esekadashona ngiyaxolisa dadewethu ngicela ubuye ngapha ntombi ngoba ngiyabona lapho uthi ngathi sinenkingana ekhona iyakhona sokwazi ukuthi sikuthole kahle shothi sahamba siyogcaba ewuthalo safika sagcaba iyakhona ewuthalo inyanga noma yebo yasewuthalo shothi sahamba sasamba ngemoto straight safika sagcaba ehamba usigeza emfuleni yasuka lapho yasisisa endlini yayimnyama inamawindi yayinamawindi kodwa yayifakwe ama-curtain lawa angabonakali lawa angabonakali kakubaswa iprama stove umesi ubekwe kwiprama stove waseke wasigcaba kwesigcaba ngoba kusoyigcatshwa kasho ukuthi into umzimba wami shuthi awuzwani ukugcatshwa kase kabhibha-ke kasala lokushisa lokhu kade sicaba ngakho ngaphakathi shuthi insiza yefaka yayiney'lwane ngoba ugesi udonsile lento le makwakakhanya ugesi makhanya ugesi nje ngihlala endaweni enogesi awuchaze lokushisa kanjani kuyashisa kushuthi mengibeka ithawula liphuma lilokhuzana isteam suke sishisa lona ithawula lihamba nesteam kuphuma isteam kushunqa kushunqa angikwazi ukuhlala endaweni enogesi ngihlala endaweni eminyama ngiba se-TV kuphela njengoba ugcatshela endlini eminyama vele ma lento iyangihlupha ngikwazi ukulala ibuye ibe namathumba iphuma amathumba ibe buhlungu khona la khona kuyona ma inhlungu zibuhlungu mana ke njoba inyanga ishone nini njengoba ayisakho emhlabeni yashona ngolokhuzo ngo-2013 lapho ngaphambi ukuthi mhlawumbe edlule emhlabeni naye ibikelana ukuthi khona inkinga ekhona nanokuthi nakho kuyabhibha kunje sathi siyahamba siyoyibheka sakathiwa siyashona mase niyobika manje ukuthi nakho kunjena kwathiwa ayisekho sasingachaza ukuthi zizeleni sasasho nje ukuthi sisacela makho noyisicaba bathiwa akasekho emhlabeni yonke leminyaka lento iyaqhubeka ayiphelile kuze kube namhlanje iyaqhubeka nje ngezwe inhlungwane futhi nokuthi ibe ngcono iya ngokuyidla ndlobala
ngaze ngathi hayi sengizobulawa yiyona ngwase ngihambile inyanga iningi zithini mawufika kuzo inyanga zafike zasho ukuthi ineyilwane lento abakwazi ukuyikhipha abakwazi ukuyikhipha ngize ngaya naseyibhedlela ebhedlela bathi bucayi bathi bucayi bakwazi ungihlinza oh ngeke manje uhlinzeke enhlobo bathi ngeke bakwazi yo manje angilali ebusuku so uma usucishile ugesi kodwa uzama ukulala yini enzekala iyashisa phela ngithi fanele ngibathe ingubo oh manje fanele ngize ngibathe ishide ukuze ngithole ubuthongo ha ngoba ingubo iyashisa ingubo iyashisa ukushisa ukuthi ngathi kuyabila kuhlungu ngathi kuyabila mana ke mawukhumbula ubuhlungu wawubuzwa ngekade ugcatshwa ngalomeso oshisayo ukhathanzela ukushisa kokubamba manje kulento le kuyafana akufani yaqala yathula phela aha ilokhu ikhula ngingayinaki la sengiyinaka khona ngiyinaka ngokuthi sibuhlungu ngiyashisa ukushisa okufana nalo yameso ongcatshwa ngayo shuthi kakusahlile yakhula kayiveza ukushisa lokho yo hayi khona mhlambe sicela abalali bethu baphawule lapha na ke ku WhatsApp yazi yayinzuka ke le ndaba inkinga ngempela mfowethu Mkhwanazi ngobe udadewethu uyayichaza ibhlungu lento mfowethu usisi ibhlungu lento emehlakalele nabhekene nayo kodwa ke manje ngiyambuza nami ukuthi sisi ke ngoba ke usumdala usaqhubeka mhlawumbe makufika abalabendabo ke befuna ukugcaba uthi no akasafuna ukugcaba yena kodwa ke manje ke naye uphinde futhi ngathi nje mhlawumbe kwaba khona nje ukunganaki ngoba mabeqhubeka bezogcatshwa ekhaya kusaqhubeka bayagcatshwa ekhaya ngoba ngazothi la ehlala khona ngathi hayi abakhunkulu bamngenhla but ingane yakhe encane uyihambisile ayogcaba engathi naye sifisa ukuqala ile nkinga leyo sisabhekene nayo umntana wakho omncane ngiyambuza ukuthi wommikelana umntwana agcabe uma wena usukusaba ukugcaba kodwa manje waphinde wayiyekela ingane so ke shuthi nawe uyasho ukuthi ukuphoqa komndeni phela makuthiwa liyaqiniswa ekhaya ngoba la behleli khona ngathi nje hayi impela hayi kodwa emndenini besibona isimo ukuthi siyasaba namphumela naphambilini bathi bayavika phela lokho bakuvika ngaphambi kwehora lapha nje lesithupha kusihlwa siqala kuma VN ngaphambi lapha kuba Butembe ngalolu daba lesikhuluma ngalo luka dadewethu owagcatshwa inyanga ke ngommese oshisayo nensizi yakhona kwabhibha ke kwapipa kwathi phihli sikhuluma nje kuma nje inyanga le isiyashona kanti ke usisi useleke nalezi ibazi ezesabekayo athi ke zivele zishise zivuthe zithi bhe uma ngabe ke kukhanya ugesi ngisho beka ithawula elimanzi ithawula livele lize lishunqe ngendlela lento eshisa ngayo mangabe ke isuke isimsukile sizokhuluma ke noBaba Butembe la ozokachaza ukuthi ngabe ke ezintweni enjengalezi ke kumiswa kanjani kodwa ke sizophawula kwabalali bethu uqala ngaphambi sekuBaba Butembe Sombene efonini ihlungu manje usisi mantente yamvelela inkinga kakhulu ukuthi sendaweni ebucayi esifubeni yazi ngokwesicelo sami ngiyacela nje inyanga ezilalele engaba nosizo nje ngiyacela manje ukuthi zimsize nje usisi nje asizakale kuloko buhlungu abhekene nabo ngoba uyayibona lento ukuthi ibuhlungu lento emvelelelayo esifubeni umelusi lo ahlatshwa edumbangwanye umasithola kwamdletshe la imandeni ethokoza yazi abuhlungu ihliziyo yami ngosisi bakwethu mina konje wayesemncane ngiyakumatshela nje lokho kushisa nje lokho kushisa jaza ngathi umuntu esekhaliswa yilanga how much more yena lento akayizwayo umntana womuntu ngathi ngasizakala sifise ngathi ngasizakala yabona bokugcaba nje hayi ngeke lazalana ngiyabonga no lento ayiyeke indawo yebhedlela nokuthi akafune abantu abaspiritual abanesiphiwo ngokomoya bezoyiqeda amandla beyikhiphi khona lapho kusale nje inkani phela ayiyilwe ngaleyo ndlela ngoba kodwa abantu babeganga nje abadala umlilo nobumnyama kuthiwe niyaqiniswa ngibonga tata abantu abahambe beyokushemba unyazi lwezulu izobasiza baningi abantu asebesizakele akade behamba inyanga bemosha izimali ekugcineni bathola ukukhululeka
Ngibonga uDuvu lungiseneva. Uma kubona kwami ngazithi udadewethu bangashintsha indawo yokuhlala avela asuke lapha noma inkinga engathi isisegcekeni ekhaya. Ngibheka futhi nendlela yabo i-system of understanding yamakuya ukuthi kunokuthi baqhele kulezi zinto zezinyanga la besondela kakhulu yize bebona ayibasebenzeli kodwa nje hayi ake beshintshe indawo yokuhlala. Ngibonge msakazi Ncanane. Leso simo nakuba kuyisimo ke engeke umuntu angasibonile. Inyanga enjalo bezikhona. Mina ngikhule ngumntwana obehlushwa isipoliana ubaba behlale ngihambisa nje phansi phezulu. Ngeke ngaficana mina nenyanga ecabanga uMesi. Bekwenzeka impela uficane nenyanga ecabanga uMesi. So inyanga nje mangabe ikhona ekwazi ukucabanga uMesi izokusiza kuleso simo. Isoniphawula lolo daba ngoba thina size saphawula lo phuzini ngoba mhlambe umuntu angathi hayi niphuthuma ngoba ngifuna umsebenzi kodwa khona kuyinto ebiyenzeka. Cabanga ukuthi usisi bayadinga kodwa ukuthi ke bathole umuntu ozohlala phansi nabo ayilande emuva lapha ya emuva ayilande emuva ahlale nje phansi nabo ukuthi ukuze bazi baqale okwakwenzeka babebona ukuthi ngoba ngiyamhlamba Alright, umsakazo Khosi FM uhlelo woza nabangani bakho. Kuselela imzuzu eyishumi nantathu ngaphambi kwehora ke lesithupha. Ukhona ubaba Tembe la owumela lapho indaba ukusikhuluma naye njengamanje. Ngwanasa sawubona? Yebo baba Mthatha njani ba? Siyaphila njani? Siyaphila mkhulu. Siyaphila nathi Ngwanasa. Hey, nansi inzuka yike lapha inkanankana inkatha yenkangalo uqobolwayo. Ngempela kumiswa kanjani mangabe kunjena? Baba Mthatha ngiyibona ngoba ngimbona nje udadewethu la. Isifubeni sakhe nasemahlombe indlela ashe ngayo khona ke lokhu ekulapheni kukhona okuhle nokubi manje nje usisi sorry sisi isimo ngisibona kuwe kodwa sizodlula akuzukuhlala kunje kuzophela tjata ikhona indlela baba yokunqanda ikhona indlela njobe ichaza lento ukuthi njena angacatshiwe ukwenza njengezinye izinto ngoba manje abanye abantu bakholelwa ukujatshena abanye bakholelwa manje ke kufuna ukuthi lona ongakholelwa ngokugcatshwa angagcatshwa so ikhona indlela ukuthi ungamsiza baba ngeke ngizirecommend mina kodwa nje umuntu akazisho ukuthi mina ngigagu ngiyakwazi ukusina ngiyakwazi ukuhlala kodwa ikhona indlela angasizakala ngayo ukuze kwehlele isimo aphezulu kwaso njengoba lapho endabuko uzwakubhekana nesimo esithi asifane nalesi phambili yebo baba wasinqoba sehla ngabe ngempela ihamba nabo nayo imoya emibi lento njengoba echaza usisi kusho ukuthi usisi njengoba echaza ukuthi wayegcatshwe emncane kusho ukuthi ubaba ewayithaka izinto kunento errong wayifakayo phakathi ekade kungafanele ingene kuye kusho ukuthi idaba zange sezimukele lento kungena kwayo ngoba lento injengesipokwe manje kuye lo sisi njengoba ngendlela ngumse echaza ngayo ukuthi uma kunama light ekhanya kuvele kushise kakhulu noma ethi uyambatha kuyashisa manje lento senjengesipokwe kuye ngoba seyiphila kuye emzimbeni sefuna ukubulawa ethenwe amandla ayo ingaphili kuye nje kuba ephila kanje yehle ngoba lo baba kusho kunezilwane ezirong ngalesikhathi ebagcaba noma abethela umuzi ewazifakayo emzimbeni walabo abantu basekhaya kusho ukuthi ngenxa yesimo kade basibona ukuthi sihamba kanjani kanti ke usisi kwakungadingi ukuthi ayifake lento ngoba kwakungafanele ngoba ngathola ukuhlupha yena nje nabanye abakwabo kusazobahlupha madoda yini lenza ukuthi mhlambe kubhibhe kanje ngoba nangu uyachaza ukuthi namanje kuyahlala kube kuphume ngisho amathumba kwesisikhathi kuyo lento ikhishwa yilento ngoba ngelento sevele yamila ngaphakathi ukumila kwayo lento njengoba abanye babamprofeta nje bamtshela ukuthi lento ixutshe nelwane ukumila kwalento ixutshe nelwane kwabe sokuphenduka isipoko esesiphila kuye ngaphakathi emzimbeni esizwa noma yini mhlasimbe kungasho ukuthi namhlanje kodwa ngimvezela ukuthi kusasa ngivezela lokho uyabona nje sokuuye yena kungenza ukuthi isipoko impela ngoba naku kuthule nje lapha njengoba kukhona thina nje sogesi uyakhanya kodwa sisaba thina ke lezi sipoko nje manje ngoba sokuzwile ukuthi la kwasuka manje uma sephuma futhi egedini kube yakuphindele kuye uqhubeke nendima yakho
kodwa kudinga ubulawa khona tjata. Yebo bakithi. Manje le iyakugcatshwa ngommese oshisayo ukhishwe emlilweni. Apha amareza baba kathi yini le mthini lokufuna ukuthi uzigcatshwe umuntu abengwe ngemmese. Ukusebenza ngabantu akufani. Umese nje ngeke ugcabe ngamuntu. Khona abagcaba ngommese, khona abagcaba ngamabhodlela. Angidwako. Kunemithambo engaphazamiseka. Umuntu mamgcabile ngommese noma ngebhodlela. Kodwa amareza akhona. Ngoba umuntu umezatha akangijula nje umgcabe sisonke. Usuke ethintwa nje ukuthi kwazi kuvuleka kungena umuntu. Lensizi kuze kufe lento ebafuna ife. Kodwa khona kwanje ku-wrong kakhulu. Hawu kwenze ku-wrong. Ufaka emlilweni umeza hayi nothi uloliwe yake ngabe ngiyezwa ke ukufaka emlilweni tjata. Umgcaba kanjani umuntu kumnyama la endlini? Uzobona kanjani ukuthi ingakanani lento yenzayo kuyena? Ubeke estofini. Ukuthi okubuhlungu kakhulu engikuzelela usisi lo baba sowafa. Ngoba kungcono ukuthiwa akafanga. Bakithi bekuzohanjwa kuye ukuthi yini lento ayifaka kulo. Akachaze. Chaze yena uyikhiphe. Thina sesolwa impi njengolwazi lwethu lokuthi uma kanje ufuna uhlanganise ini nani kuze kuphumeni kuze khona ukusizakala. Ake nizame baba ukwenza izaba bakithi ake nizame impela. Ngizovolontiya ngayo mina. Ngiyacela baba Temba ake nizame ngane kwethu siyethemba ukhona umkhwanazi sesithemba wena futhi usuyode ke usihlole isimo ubheka ukuthi kuhamba kanjani mhlawumbe ubuye usazi nathi ngokuhamba isikhathi uma ngabe sesizakele ngoba uyasho lapho ngwanaso ukuthi uzozama ukuthi ezizaba zokuthi asizakala udadewethu. Ikhona ke sikwenza abathweleni sihlalene sikusebenzela ukuthi sisize abantu ukuthi baveze inkinga zabo bese ke sicela usize njengoba sikwenza nje ukhozi usihlelele ukhozi. Nabalali bokhozi ke bavele basize nje ubaba ungwana nje uzomsiza sinethemba lokuthi nonkulunkulu uzihamba phambili akwazi ukuthi asizakale. Thina sazi insimbi ishiswa uma umuntu uma kubekuphawe inkomeni bakule efuyweni. Le yokushisa insimbi kuzobengwa umuntu uyake yakuphi bakwethu. Asibonga nje tjatha ngoba lesi sipoki sakhe siyasesaba nje njengoba sila. Bese singene vele. Siyathandaza thina. Ngalofu ngeke silunge la eceleni kwami ngiyabo. So siyokubeka ekhaya sisi. Sikushiye nje ukuthi uNkulunkulu abe nawe. Usinde lento ekuphethe iphume ihambe. Uphile ngoba wafa nomncane. Uzophila. Hayi nami ngiphethe kabi la ngihleli kahle lento lo baba kasekho. Lokho ufuna ngachaza impela uyazi. Hayi no kulungile siyabonga ngwanasi siyabonga kakhulu baba siyabonga kakhulu. Mhlawumbe abantu bangaxhuma kanjani wena ikhona indlela? Noma siyeke nje kanjani? Ikhona kodwa manje angifuni kube ngathi ngiyakhankasa. All right. Kulungile baba Temba. Ngoba ngathi manje sengiyakhankasa. Yabo kanti manje usuthi izulu mbukeni. Ayisho njalo ugogo. Sobayitholela nabo ngendlela yayo inombolo ngoba bayifuna. Bangahluphi ke mina tjatha. Ngike kuba Butembe. Ningezi kumina ka thothi nifuna inamba ka Butembe. Elibazothi ibuku. Nami ngisaka nayo studio. Siyabonga Butembe siyabonga. Siyabonga kakhulu sisi nangesibindi nje ukuthi usukume udouble sukumele kanje siyabonga uzosizakala uyazi. Ngiyabonga. All right. Mntu siyabonga mfethu abantu bothola kanjani? Siyabonga ke unyaka uqale ngobe siyabonga nje sinayo inamba yethu yocingo eyodwa ayikho enye ningadlali igebengu inamba yethu ithi 0677893082 sikhona ku Facebook sikhona ku YouTube sikhona ku TikTok iTwillen TV siyabonga. All right.